Siyaviva awuboni kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva uwe kumnandi, siyaviva no MC Polobas. Andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu, andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu, andile wemdakanobo umenjalo qhawe lethu. Awubuke nje siyaviva, awuyazi kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Polobas. Sengifikile ke madoda, sengifikile ke nibasegaza, nibasemsapha, nibasegiyana, nibaseshayishayi, nibasetete, sengifikile ke ngikhuluma nenzuzo, ngikhuluma nemandzawo. Ngithi phakamani ke makhehla, nibabusati abamnyama labathulungulele basembelebeleni. Ngikhuluma nani madoda amadala, ngikhuluma nani indlondlo enkulu, ngikhuluma nani makhehla, ngithi phakamani emagubheni amanomhlaba. Nibeselenza imangaliso lapha niqhamuka khona, ngikhuluma nani wekunene. Phakamani indlondlo enamandla, bese nivula inhlanhla kwenzeke imangaliso emagubheni amanomhlaba. Ngithi ke khuluma nani makhehla amakhulu, ngikhuluma nenzuzo, ngikhuluma nemndzawo, phakamani manje makhehla amakhulu. Siyabonga, phakamani bogogo. Sanibonani balalele South Africa emhlabeni wonke jikelele. Lo khuluma namhlanje nginondela mzimba. Ugadla bathuthe bathakatha, umthakatha uyinja kimi nami nginje ezulwini. Ngumsa kwamqaphuna ngoba ishisa lodliwa izijinga. Ngithi angibuye ke balalele emakhaya. Njoba niye nabona ngithule ngingasaniphi indzaba letimnanzi. Njengenyanga lelapha ko lehlala enanda grip emaqhobeni. Ngithi ke namhlanje ngibuyile, kubuya kwami nokunyamalala kwami. Njoba nathi ukuthi ngathwasela emandini. Kwewangiphinza ke lokho ukuthi ngibuyele emandini ngokugula, ngokuthi idloti lengithumele futhi emandini ngiyolanza emandla. Lamandla lengwalanzile ngilanze inzuzo. Lapho khona abantu bathathola khona kuphila, lapho khona abantu bathathola khona inhlanhla. Kuze bathole inhlanhla timo tabo tulunge. Emadloti ke angithumile ukuthi ngilanze into yokuphila emandini. Lento yokuphila ngiyilanze for 15 days phakathi emandini. Namhlanje njoba ngilapha nje ngiyilanzile. Ngisho ukuthi ke bantu bonke eSouth Africa basukume ngoba ngikalelwe bantu kufanele ngibasithe ngalendo labaku90 kuphela kuze ukuthi bathola ukuphila, bathole inhlanhla kuze kusithi botabo tilunge. Ngithi ke ayikho inyanga leke yabona lesibangale ngesibonile namhlanje njoba la kimi ngethwasa ngawe manje nanyalo ngikhuluma nani ngisemandini. Ngilanzele ngolitani sithi emhlabeni kuze uthi niphile. Ngithi ke sukumanonke balaleli la kanondela mzimba kuyaphilwa, kunemithi, kunemithi yenhlanhla, kunemithi emadloti. Ngithi ke bonke abantu abethe nami njengoba ngilapha nyalo sengiyilanzile ke lento. Ngithi ke manje nginikelela inzuzo, nginikelela idloti kwami ake nginikelela idloti kaDlamini kodwa nje lesalobamba. Ngithi phakamani makhehla amadala nivula inhlanhla emagumbeni amanomhlaba, nisukume ngikhuluma nemzuzu, ngikhuluma nemzawe. Ngithi akuphakame onke amadloti abe mahle, alethe kuphila abantu basinde. Ngithi ke emhlabeni wonke jikelele la khona ngivula khona inhlanhla abantu akubalungele. Ngithi phakamani ke amadloti nani manzawe nani nenzuzo. Ngithi ke emhlabeni abantu abaphile bese kuyalunga konke, bantu lapha abafayo bathole kuphila, bese kuba nenhlanhla ezivuleka kokubona, nemadloti abakhanye, babe nemali, babe nemabhizinisi, labafuna emathenda bawathole, nebafundisi ke labafuna emabandla, nemakhansela lafuna ukungena ekhanseleni. Ngithi namhlanje kakweni yatimanga emhlabeni wonke jikelele abantu abasukume bethe eDlamini inondela mzimba, ugadla bathutha akekho lomunye inondela mzimba lokhona ngaphandle kwalo lokhulumako emhlabeni wonke jikelele. Siyabonga abalaleli emakhaya, logulaka kasume njenganyalo angasaphuthelwa, atawuthola kuphila, atawuthola inhlanhla, atawuthola inhlanhla. Njoba sikhuluma nje la kunzima, ayikho indvodza leyongela la ngaphandle kwami. La khona nangibunilethe khona fanele kubonakala ukuthi utawusinza ngempela. Ngisho ukuthi emhlabeni wonke eGoli eCape Town, eLimpopo,
eMpumalanga bano bakhulume basukume bathi ukuthi ukhona uNondela Mzimba unikela kwabezizwe ukadla abathuthe umthakathu inja nami ngiyinja ezulwini ngisho ukuthi nebekunene emhlabeni ngitholakala eNanda Clip eMachobeni inamba yami lothi angithola kuyona ithi 061 21 34 318 061 21 34 318 Nondela Mzimba lokhuluma naye siyabonga. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1. Uyazibuza siphendule omunye ukuthi le ndoda namhlanje ibingelela ibonakala ngathi shake amadolo noma ishake umzimba isime ngikusona ingane zakwethu ngayinikela ngavuma kwayisho lukhuzani umfowampongo sethi wavuma silana ke kuSiyaviva TV1 ngithi sengingenile ngingene mina impela inkosi yaloshuni nala ngiyabusa khona ngigodola ngiqhaqhazela amadolo ngesimo sento esifice khona nesibone khona umbukeli ke lapho ngasekhaya uzokhumbula ukuthi uMC Polubasi uhlezi njaso sonke isikhathi ezinikelezele ekuthenini anilethele icontent ekuyiyona nezoqinisekisa iqiniso kunina bese kuba wona kwehlukanisela ukuthi ucabanga ukuthini kodwa thina ngokwethu sila endaweni ekuthiwa ngayidaluli ngenxa yemfihlakalo yakhona size kuDokotela uNondela Mzimba uDr Dlamini abantu abaningi ke bamazi uDr Nondela Mzimba sisuka kude kakhulu naye kodwa ke uke wathi nje ukufipha ibala noma wangabonakala enza imikhiqizo noma ke ama video amasha kuSiyaviva TV1 bengihlezi ke ngithola ama complaints abantu bethi MC usenixabene yini ngichaza ukuthi hayi no akugona lokho kwesinye isikhathi ngithole izicelo ezithi sicela ukuthi uhambe uyombheka umcela ukuthi eze bengikwenza nganza kwethu each and every day but impendulo bengiyifica bekuthiwa njengamanje ubhekene nabantu ekhaya mayiphuma nje showcase kunezinto ayizilayo ngeke ukwazi kwakumbona uphume ehambe ecampini ngixake ukuthi awu lo muntu necamp uhlangana apho ngoba icamp yabadlali bebhola nani ngize ngathola ke ithuba elingqayizivele lapho khona sethi kunento angakaza afisa ukuyenza nangelilodwa ilanga le namhlanje niyibona bukhoma la kuSiyaviva TV1 ukuthi size la khona uma wazi khona cishe ungawathena amandla akhe ngisho ukucace kanjalo indlela azivezela ngayo isimo sakhona nesimo nje ngisibonile ngifike ngifaka ibhluku elimhlophe la nemkhono emide but kungehlulile ukuthi ngingakwazi ukweqa lezi igaba esengizeqile kuze ngifinyelele la bese kuba ukuthi ngifika ngiclean ngakhetha ukuthi hayi angishintshe ngithatha isikhindi ningixolele ngenza kwethu no phaqa bamike ngijwayelekile ukufaka bona kodwa amasokisi bengiwafakile niyazi ngiyawafaka ngawakhipha ngesimo sokuthi indawo ebucayi ngendlela eyisimanga le nalokuthi kasikwazanga futhi thina ukuthi siqale ukuthi sinibingelele bese sinithulela ukuthi kuzokwenzakalana eqinisweni lilonke uyena simdedele sathi sizowantshontsha lawo maclip amanye awo esingazi ukuthi makuphela ivideo mawukuthi asithola ngithuba lokumbukisa ukuthi lokho singakuveza lokho singangakuveza siyobe senza kahle yini ngoba lento esiyenza la namhlanje ukubalulile ukuthi enye izinto aseyivezela ukuthi akhombise isiqinisekiso sokuthi akaze asijikela siSiyaviva futhi nani nibalekile kuyena ukuthi nazi ukuthi yini ebimbambile kakhulu ekuthenini engakwazi ukuthi ehlalihlale ezovela uDokotela ke uNondela Mzimba lapha endaweni yase Dry Walk eNanda eDurban kwaZulu Natal la asebenzela khona indabuko yakhe ikhona la eNingizimu Afrika naseSwatini ingakho unizozwa namhlanje hey kungithusile lokho uyabona umuntu wasekhuluma namadlozi kubo ngempela akafokisi umuzwe khuluma ingisi nani uthinto la kubo impela ngale kokupholisa amaseko njengamanje sesithola ithuba ke lokuthi sikwazi ukukhulumisana naye sixoxe nje ke ukuthi yini ngempela leyenzeka la nanokuthi ke kumfice isikhathi esingakanani lokho kumehlela ukuthi ayithole umuntu ubusuku abugqigqa la ekhempa kunento engiyibuza yona ukuthi ngabe uzwile yini la aqagula khona ukuthi lokho abekhempele la asazokunabela futhi kabanzi ukuthi kuthiwa only amashumi ayishaka lolunye kuphela azokwazi ukwasiza mina ngiyadideka futhi angazi ukuthi izinyanga ngempela isuke zikhuluma ngani mazithi ngale kwaleso sibalo ngeke isakwazi ukusiza sizophenduleka ke namhlanje Ningizimu Africa worldwide not ukusiza lokho ukuthi ngeke akwazi ukusiza ngezinye izinto but uthi ngale mfihlakalo ayiphathisiwe ngiyazi ke imfihlakalo ezifana nalezi izinto abantu abayisukumela kakhulu bekuzona ngiyacela sefikile kwaNondela asize kwenzakalani angitshene ukuthi yini lengaka inganza wethu to be honest angikhululekile kule ndawo but I'm just doing it because ngithanda nina also kuhlonipha uDokotela ukuzona ukhombisa ukuthi yini lengaka ebembambile Dr Nondela Mzimba asikwamukele sikubingelele kuSiyaviva TV1 asibingelele bapholoba nabalalele South Africa yonkana ngithi abantu abaphephe COVID iyabulala
abanye bahambile lesibathandayo labanye baseyibhedlela kepha nathi abantu abaphile emakhaya. Asiqale kokubalekile sibona uphethe isipedi sisho ukuthini singesani senzani why ngempela usithathe wasibeka la namhlanje. Mfoka Mapholoba ngilapha ngoba angithandi le ndawo enkuyona inzima. Le ndawo enkuyona Mapholoba ngiye ngamane isikhathi ngingabonakala kusiyaviva. Ngingaphilile. Kwaze kwavela ukuthi cha kunesikhalo lesikhalelekayo ukuthi ngibuyele emfuleni emanzini. Ngoba ngaye ngabeka nakuqala ukuthi mina akekho wangithwasisa idlozi la ithwasela kumina la ngithwasisa lona emzimbeni wami ngathwasela emfuleni. Njoba ngize lapha ke Mapholoba bekunezinto ekufanele ukuthi zigcineke zifezeke ngitilile noma ngizilile ezinye zezinto la khona ngiqede khona 15 days ngilapha kulomfula kuze kuthi ngithathe amandla kuze uthi nginikwe into okuyiyona ezosiza abantu eSouth Africa ke nokho ke ngebhadi noma ngenhlanhla nami bengingafisi kepha na ngikalela ukuthi ngisiza abantu ngedlula lapho bese ngiyama la kulento engizoyilanda. Dokotela uthi ulande into ekunikeza umgomo ukuthi uyosiza abantu abangamashumi ayishagalolunye kuphela. Inayo yini imgomo ngaphandle kwalomgomo osunikezwe wena? Khona nomgomo ozothi mawunikeza leyo muntu ekhaya bese kuba ukuthi naye ifanele landele imigomo ethile. Imigomo Mapholoba akusimgomo yokubulala. Imgomo emihle Mapholoba ngoba la Mapholoba akusiso sithwalo. Into ehambisana nedlozi. Amadlozi ke Mapholoba ehlukile. Kukhona umuntu ozothwasiswa inyanga. Kukhona umuntu ozophupha imithi. Le sithi thina ke leyo muntu loyo ke ugedla. Kube sekuba khona othokoza. Kube khona izangoma. Lemgomo ke Mapholoba ngiye ngathi kunedlozi. Idlozi liza ngezidluzela kumuntu. Kube sekuba nethonga. Ithonga la khona so bathonga khona abantu bakini. La Mapholoba sikhuluma ngethonga elifike kumina. Lathi hamba uye endaweni ethile la uyofike khona kuyokwenzeka ukuthi nokuthi. Ngangabuza ngeza khona. Ngoba khona izinto ke Mapholoba empilweni yami engimaka ukuzenza. La khona abayibe bengabambi khona nje ucingo. Manje njoba ngilapha ke Mapholoba lento ayisiyingozi ngoba ihambisana nedlozi. Uthe dokotela sifika lana wathi Mapholoba ngazi noma uzophasa yini kodwa ngizama ukwenza iqiniso ebantwini ngenza iqiniso nakuwe ukuthi akusikhona ukuthi bengijikile noma bekukuthi lento yokushutha ngisayenza. Ngiyazi ukuthi ayilona uthando lakho ngoba wena vele ulapha njengabantu bakudala laba abantu abafana nezangoma ngqo inyanga zangampela ezazazi ukuthi umuntu uyosuka ekhaya angene egcekeni kodwa ngenxa yemigration yokuthi lapha izinto ze technology sezikhona and abantu bayaqhubeka bancenca because une fellowship enkulu kakhulu uthe namhlanje uzohlonipha ukuthi uzizise khona la impela khona la inganza kwethu. Ngifisa ukuthola ke kodwa ukuthi udokotela manje sifike kuvutho ndaba lolo liphethe ngesandla sakho sokunxele. Ake siqale singene washo faka isandla. Ake siqale singene la edosheni ukuthi lixhumana kanjani idosha nalesi simo esenziwa la ngoba uphethe idosha elimhlopha ngazi noma ngababukisa ndokotela. Cha na leli dosha esikhuluma ngalo. Leli dosha leli Mapholoba wangenwa abantu abadala. Angenanga. Ngoba uma ungenile kuyenzeka uphume. Uma ungeniwe awuyicontrol uyacontrolwa. Ngenhlanhla enhle ngangenwa abantu abayithandayo. Aba clean ngoba ngisho ubaba ongizala wayiclean ngisho ukhokho ozala ubaba wayiclean. Leli dosha ke Mapholoba leli dosha leli alisibungozi ngoba sikhuluma ngokuthi idosha labantu abadala nami ngangalithandi akusinto engathi nangiyenza ngayenza Mapholoba ngabuka ukuthi mhlambe abanye bayabhema yini ugwayi isinefu idosha engilibhema ngoba nganginenkinga yokubulawa ikhanda lengapheli kwabe sekuba nesibonakaliso sokuthi cha kuze ukuthi leli khanda liphele kumele ngithole leli dosha hayi lasesitolo eligaywa etsheni. Okay. Okusho ukuthi namhlanje hayi ngoba linomthelelo othile ngale kwalo bekusengenzeka konke kodwa ngenxa ukuthi into owathi mawungena wasutshena ukuthi ikhanda leli siyolilulamisa lilashwe ngalento. Kunamahluko Mapholoba umuntu ongenile nongeniwe. Ngoba awuzenzeli wena kwedlozi. Mina ngangifisa kabi kuba isosha. Kepha nakwenzekanga. Ngoba ngangenwa ngilamadlozi. Lamadlozi nakangena Mapholoba iwona angicontrolayo. Emasosheni onke ngethu basemasosheni.
kepha ngokuthi ngangenwa idlozi Mapholoba kuyilona lalidinga lo msebenzi walo ukuze ufezekiswe akekho ke Mapholoba owathi kumuntu akangabi owathi enyangeni ayingabi noma osomabhizinisi noma ngabe uyinyanga uyaba osomabhizinisi noma ngabe uyinyanga uyakwazi ukusebenza kamlungu kuya ngaleli dlozi elamzimbeni wakho ukuthi lona lifuna ini. Dokotela omkhulu sikubone ufaka izandla emanzini wathi mawufaka izandla emanzini kwaphuma lokho kuphethe asazi kodwa kubuka ukubuka njengokhamba kodwa manje sixoxa ukuthi ngoba ufaka emanzini kungani kuphuma into eyomile ngoba awusixoxele kabanzi nje ngalento oyiphethe la. La kunomehluko Mapholoba wekuthwasa kumuntu ngoba nawe uyothwasa kumuntu usifana nokuthi uye esikolweni kepha nalesikolweni kufanele sinayo ugobela lokuthwasisayo alalele isibonakaliso sakho noma amaphupho akho ngoba lawo maphupho akho abaleke ngaphe kwagobela lapha njengoba ngizela Mapholoba kunezinto enginikwe zona eziyimfihlo yami okuyiyona ezothina ngenzela abantu izinto lezo ongakushiyele zona ngangintshela zona ubonile mfo Mapholoba kwenzeka imanga lapha emfuleni yes engithe Mapholoba le imanga ngifuni ukuthi izibonwe yizwe yes ngoba abantu Mapholoba asifani mina Mapholoba angisiyo umuntu we-TV mina Mapholoba angithandi ukukhuluma kakhulu angiyithandi nezinto zokuthi ngibonakale kuma social network ngikhuluma ngoba Mapholoba lento kunemfihlo Mapholoba yinyanga yes engafanele idalele izwe yes ebunyangeni kunomfihlo noma umuphi udokotela unemfihlo ngikhuluma nje namanje icorona sazi ukuthi iqhamukapi kepha kunomfihlo ukuthi iqhamukapi. Dokotela ubheka abantu abanjani kulabo abantu abamashumi ayishagalolunye? Ngibheka abantu ababhadlile emqondweni abakhulile abaziyo ukuthi bafuna nempilweni noma abantu abaziyo ukuthi indlela eyaphambili bayifuna kanjani. Hayi umuntu Mapholoba ozwa ukuthi kunenyanga ngapha gijime ayenyangeni ozwa ukuthi kunenyanga ngapha gijime ayenyangeni angidlali. Kuzwakela Dokotela kuzwakala kahle kakhulu. Ningizimu Afrika singajabula kakhulu ukuthi ke ni subscribe ningagcini ngokusubscribe kuphela nina ku comment section nisibhalele. Expecte ama comment ahlukahlukene. We know ukuthi khona abantu abazobona ukubaleka kwale content esikulethela yona njengamanje. Khona futhi nabanye abazoba osithunywa abazo criticize. Nani ngokunjalo Sakranda Faropias of Vitri Checom Stevitas. Hayi. Hello Kopoyana Sacropias of Vetro Apatese. Hello. Nganza kwethu ngeke kusalunga. Uyabona ngeke kusalunga ngempela but ngicela ukusho ukuthi South Africa yonke ukuthi siyabonga ithuba silitholayo khona la no Dokotela. Okwamanje siyabona ukuthi ngeke kusalunga mase khuluma kanje. Bye bye.